siqala nge-recap again. Siyakuncwadi uDaniel chapter 8, and then namhlanje itopic yethu namhlanje uDaniel chapter 10. Sizofunda nje ama-lessons ambalwa uDaniel chapter 10, few lessons, mhlambe 2 lessons, and then sibone uDaniel chapter 10 kahle ukhuluma ngani. uDaniel chapter 10 sizobona ukuthi uyasi-introduce awukhulumi ngesiprofethi esithile kodwa i-introduction. uDaniel chapter 10 uyi-introduction to chapter 11. So chapter 11 sizofunda ngey'fundo ey'landelayo, and chapter 11 is prophet esibaluleke kakhulu. Abantu abaningi abangasiqondi. Abantu bayafunda chapter 2, bawufunda chapter 7, bawufunde yebo kancane chapter 8, kodwa mase kufika chapter 11 awufundwa, and ubalulekile indlela emangalisayo. And introduction yawo chapter 11 ula kuDaniel chapter 10. And sizofunda nje imfihlakalo bazalwane ezibalulekile namhlanje kakhulu ezizosiza even as we go towards uDaniel chapter 11. Asiyele uDaniel chapter 8 very quickly. Angase sifikile verse 14. Nali nje ngifuna sibuke nje leli verse silo silidikida. Yazi bazalwane leli verse indlela elibaluleke ngayo liyamangalisa. Sesifikile ngempela silifunde ngesiZulu. 8:14. Daniel chapter 8 verse 14. Wathi kimi, koze kube izikhathi zokuhlwa nezokusa eziyizinkulungwane ezimbili namakhulu amathathu. Excuse me. Bese ihlanjululwa indlu engcwele. Amen, amen. Nabazalwane sinezinto la ezintathu. Oqala sinezinkulungwane. Sinesikhathi. Siyabona lento bazalwane. Sinesikhathi ekukhulunywe ngaso 2300 days, izinsuku eziyinkulungwane amabili namakhulu amathathu. Siyabona lento bazalwane. Kube sike futhi manje sibe nani lapho, sibe nento ezokwenzeka ngaleso sikhathi, ukuhlanjululwa kwani kwendlu engcwele. Siyabona lento bazalwane. Ngisamenshine izinto ezimbili kuphela, ngithe sinezinto ezintathu. Eyesithathu yilena esingayiboni la evesini. Yilesa sayithola ku chapter 9. Ukuqala kokubala kwalesikhathi siqala kuphi ukusibala. Nazi nje besizifunda bazalwane. And kubalekile siqonde konke lokho. Masingakuqondi sibuyele kuyifundo sesidlulile kuzona. Isiprofeto lesi esibalekile indlela emangalisayo. And last week sabona bazalwane lesi profeto esikhuluma ngokuhlanjulula kwendlu engcwele. Sikhuluma futhi nangokuhlambululwa kwethu. Mawufunda eBhayibhelini, indlu engcwele noba i-sanctuary iyodwa kuphela. I-sanctuary yile esezulwini. Lezi ezila emhlabeni lithi iBhayibheli zaziyisithunzi zale yangempela. Seyizolweni bazalwane, isithunzi ngicela ukubuza, ingaba isithunzi into yangempela na? Cha, isithunzi akuyonto yangempela ngisho kunjalo. Mawubona isithunzi sami awuboni mina, kodwa ubona umfanekiso othi awukubonise ukuthi ngenzani mina, umfanekiso olinganisa mina. Mangihamba isithunzi sami siyahamba, kodwa isithunzi sami asiyimina. Seyizolweni bazalwane. So kunendlu engcwele esezulwini, kodwa lezi zinto ezingcwele ezazila emhlabeni zaziyisithunzi saso. Sasifunda ke last week kusukela ngesikhathi sikaMoses. Safunda ukuthi kunendlu engcwele, kwaba khona eyakhe uSolomon, kwaba khona cishe naleyo kugcina eyayikhona ngesikhathi sikaJesu, eyaze yadilizwa amaRoma, bayibhubhisa bayishisa ngo-AD 70. Indlu engcwele le ayikho enye. And ukuhlanzululwa kwendlu engcwele nakho ngoba kuyakhulunywa ngayo kulesi profeto, kumele sithole ukuthi yini ukuhlanjululwa kwendlu engcwele. uGabriel ku chapter 9 akamchazeli uDaniel ukuthi yini ukuhlanjululwa kwendlu engcwele, ngoba uDaniel uyakwazi ukuhlanjululwa kwendlu engcwele yini ngoba ewumSirayeli. Into amnikeza yona nje isikhathi ukuthi kuqala nini ukubalwa lesi profeto lesi. Seyibona leyo bazalwane. Now thina asibona amaSirayeli asikwazi lokho, so mhlambe asike siyeni khona asene incwadi kaLeviticus 16. Ngifuna nje a very short summary. uNkulunkulu angisize ngingathatha isikhathi eside. Mhlambe let me pray. Osenothando limangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho siqhubeka nokufunda ilizwi lakho. Siyacela umoya wakho ingcwele uthembisile izwini lakho Nkosi.
xa uthetha Nkosi ngomshumayeli wakho uJohane uMbhaphatisi, watsho Nkosi wathi umbonisile ukuthi lo okuzohlala kuye idavu Nkosi emhlophe nguye ozobhaphathisa ngomoya oyingcwele. Siyacela Inkosi nathi ukubhaphathiswa ngomoya oyingcwele ngeli xesha sifunda ilizwi lakho. Siyacela kakhulu Nkosi ngabantwana sonke, uba ngaba Nkosi siyazifundela thina nje kuphela ngokuhlakanipha kwethu sizolahlekisana. Cela Nkosi usihole, siyakucela kakhulu, siyakudinga ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen. Asiyeni khona bazalwane, siya kuphi? KuLeviticus 16. Naku bengisakukhulumile uthi ngishare nje. Yes, Daniel chapter 16, yes. Leviticus. I mean Leviticus chapter 16, I'm sorry. Yebo. Naku bengikukhulumile umaHebheru 8 verse 5 lo oshoyo ukuthi lokhu kwakuqala kwakuyisithunzi sokwasezulwini. Sayizona bazalwane. So kumele sazi masibuka leli tempele bakulona manje beofarisha izimvu lezi. Isithunzi from izimvu to abapristi to indlu engcwele uqobo konke isithunzi. Izimvu lezi nezimbuzi lezi esizibonayo ziyisithunzi, zikhomba kubani? KuJesu, owathi uJohane uMbhaphatisi mayembona wathi nali iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zomhlaba wonke. Sayibona nibazalwane. Futhi naye uJesu yena umpristi omkhulu. Mawufunda kwincwadi yamaHebheru 4 verse 14 kuthiwa sinaye umpristi omkhulu, uJesu indodana kaNkulunkulu ongene ezulwini. Sayizwa leyo nto. NakumaHebheru 8 verse 1 no 2 kuyasho ukuthi i-conclusion eze zonke into esizikhulumayo yini? Ukuthi sinompristi omkhulu ongene kwitabernacle langempela elingakhiwanga umuntu, elakhiwe uNkulunkulu uqobo. Sayizwa leyo nto. So laba priest esibabukayo isithunzi nje. Indlu isithunzi, kodwa isithunzi esibalulekile ngoba masibuka thina phezulu asiboni lutho, sibona isibhakabhaka kuphela. So the only way esizokwazi ngayo ukuthi kwenzakalani ezulwini is if sibuka isithunzi salokhu okwakusenzeka emhlabeni. I hope siyakuqonda lokho bazalwane. Now very quickly, kuLeviticus 16 kukhulunywa ngosuku lokubuyisana. Now lolu suku lokubuyisana ngifuna nje ukufunda amavesi ambalwa sibone ukuthi lolu suku lokubuyisana kukwayisuku futhi lokuhlanzwa indlu engcwele. Siyabona lona bazalwane. Ake sibuke kuLeviticus 16, asibuke verse 33 ngokusheshsha. Verse 33, Leviticus chapter 16, verse 33. Enzele indlu engcwele ukubuyisana. Enzele abapristi nabantu bonke bebandla ukubuyisana. So siyabona lapha bazalwane ukuthi lana kakuyisuku kuthiwa i-Day of Atonement. Atonement yilelo ligama lithi ukubuyisana. Ngalolu suku kuthiwa kakwenzelwa indlu engcwele ukubuyisana. Kwenzele futhi umpristi ngoba naye wayenezono. Then kwenzele futhi nabantu ukubuyisana. Na ngifuna sifunde ivesi elisibonisayo ukuthi ukubuyisana nokuhlanjululwa noma nokuhlanzwa into eyodwa noma into eziconnected. Cela sifunde uverse 30. Into kumele siyibone le. Umuntu mayekubuza uthi mawukhuluma ngoLeviticus 16 umuntu athi leli chapter leli likhuluma ngokubuyisana, likhuluma ngokuhlanjululwa. Manje ukuthatha kuphi wena ukuthi ukubuyisana nokuhlanjululwa? So kumele ukwazi ukuveza evesini ukuthi ukubuyisana nokuhlanjululwa kuhlangene, is connected, into eyodwa. Ake sibukeni verse 30. Ngokuba ngalolo suku niyakwenzelwa ukubuyisana ukuba nihlanjululwe, niyakuhlambuluka ezonweni zenu zonke phambi kukaJehova. Amen, glory to God. Angisho sesifundile kuverse 33 ukuthi ngosuku lo lokubuyisana kwakenzela ini ukubuyisana? Kwakenzela indlu engcwele, kwenzele nabapristi, kwenzele nabantu. Now into amangalisayo kuverse 30 kuthi abantu bazokwenzela ini ukubuyisana ukuze bathini? Bahlambuluke okanye bahlanjululwe ezonweni zabo zonke phambi kaJehova. So siyabona la kuverse 30 ukuthi ukubuyisana into okuyenzayo ukuhlambulula kwabantu. Sezona bazalwane. So ukubuyisana nokuhlambulula into eyodwa.
awukwazi ukubuyisana noNkulunkulu ube ungahlambulukanga, ngoba into ebekuhlukanise noNkulunkulu yini? Yisono. So kumele uqale uhlambuluke from esonweni, uhlanze from esonweni before ube nokubuyisana noNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane? Asikuzwe futhi nakwelinye ivesi la kukhulunywa khona ngendlu engcwele ukuthi even for indlu engcwele ukubuyisana nokuhlambululwa same thing. Chapter 16 asifunde no verse 18 no 19. Verse 18 and 19. Uyabuphuma aye e-altari eliphambi kukaJehova alenzele ukubuyisana. Athabathe kulo igazi lenkunzi nakulo igazi lempongo. Alibhece ezimpondweni ze-altare nxa zonke. Cela isimeni lana-ke, cela isimeni la yokuqala. Khulunywa nge-altare la ngisho. Kuthiwa i-altare lenzela ini? Ukubuyisana. And lenzelwa ngani ukubuyisana? Ngegazi, ngokubhecwa ngegazi. Now, cela siqaphele, uNkulunkulu uzosho the same thing. Kodwa manje ashintshe nje amagama kancane. And ngifuna sinotice igama ashintshanisa ngalo leli gama lithi ukubuyisana. Asiqhubeke nale manje, verse 19. Uyakulifafaza ngegazi kasikhombisa ngomunwe wakhe, alihlambulule, alingcwelise ekungcoleni kwabantwana bakwa-Israyeli. Glory to God. Siyabona bazalwane. So kuthiwa i-altare lenzela ukubuyisana. Verse 18. Verse 19 uthi i-altare liyahlambululwa. Konke kenziwa ngani? Ngegazi. So I hope bazalwane le point clear ukuthi ukubuyisana ukuhlambulula. So lolu suku kwakuthiwa usuku lokubuyisana. Lalibizwa futhi ngosuku lokuhlanzwa kwendlu engcwele. Now into esiyibonile last week uNkulunkulu namanje asisifundisa yona ku verse 30 ukuthi ngosuku bazalwane lokuhlanzwa indlu engcwele. Kwakuyisuku futhi lokuhlanzwa obani? Abantu. Ngoba indlu engcwele ingcoliswe yizono zobani? Zabantu. Sayizona bazalwane. So it's like mawukuthi usula amanzi, kungena amanzi endlini, and ezingena amanzi endlini lamanzi afakwe umpompi, kunompompi ubusemnyango mhlawumbe lokhu uvuleliwe nje wagcina amanzi angena nasendlini. Yebo kumele wasula amanzi, kumele uyihlanze indlu, but nompompi okuwona ofaka amanzi kumele nawo uthini? Uvalwe. Sayizona bazalwane. Now indlu engcwele ingcolile. Verse 16 kaLeviticus chapter 16, Leviticus 16 verse 16 uyasitshela ingcoliswe izono zabantu. Sayizona bazalwane. So indlu engcwele ingcolile, ingcoliswe izono zabantu. So umpompi okumele uvalwe ukuze indlu engcwele iyeke ukungcola, umpompi wezono zethu. Mele kuhlanzwe thina, sehlukane nesono. Yingakho usuku lokubuyisana kwakuyisuku lokuhlanzwa kwabantu. You know bazalwane, ngikaze ngicishe ngisirepeat word for word manje isifundo. But you know ngalolu suku mangalisa indaba. Kwakuba khona ipreparation eyenzekayo ngosuku lokuqala lenyanga yesikhombisa kuthiwa unyanga uTishri. NgeSebheru inyanga yakhona la kwenzeka le ndaba. Abantu umuntu wayicabanga ngakho konke okusempilweni yakhe akubukayo akubona ukuthi lokhu engathi mhlambe kuyangihlukanisa noNkulunkulu, kuyisono, kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Umuntu athathe ama-sacrifice ayonikela. Uma ngaba uxabene nomakhelwane babuyisana, benze ukubuyisana bona. Uma ngaba umakhelwane wakhe akamthetheleli sekokwakhe yena uyazi ukuthi udlalile i-role yakhe. Ngisho noba bekuthiwa during the year bene-pride kangakanani, but uyazi ukuthi manje yisikhathi sokuhlanzwa. Kumele ngihlukane nesono. And bazalwane kwakuyinto emangalisayo lithi iBhayibhile abantu babezithoba inhliziyo. Babeguquka beyishiya izono zabo ngalesi sikhathi. Na ngifisa sibuke okugcina esikubuke last week. Ukuthi lesikhathi lolusuku lolu lokubuyisana lwaluyisuku futhi lokwahlulela. Kwakuyisuku la kuthathwa khona isinqumo sokuthi ubani onqunywayo obhujiswayo noma ubani oqhubekayo
ukuba ingxenye yabantwana bakaSirayeli futhi ophilayo. So kwakuyisuku leli lokuthatha isinqumo. Ake siyene kuLeviticus 23. Leviticus 23. Incwadi kaLevi 23. Yabona bazalwane, lokhu indaba ebalulekile kakhulu. So ngiyafisa nje siyithole kahle, siyiqonde kahle. Uverse 29 no 30. Siyiqonde kahle, siyithole kahle. Chapter 23, verse 29 no verse 30. Ngokuba yilowo nalowo muntu ongathotshiswa ngalolo suku uyakunqunywa kubantu bakubo. 30. Yilowo nalowo muntu owenza umsebenzi othile ngalolo suku, lowo muntu ngiyakumbhubhisa, angabikho kubantu bakubo. Nabazalwane, ngalolu suku kuyamangalisa lento esiyifundayo. Uyazi ukuthi umuntu wayengaqhubeka nezono unyaka wonke. Le term lesayifunda last kwisifundo esidlule ukuthi lokhu ukuthotshisa enhlizweni i-signify into ezimbili. Oqala sayithola ku-Isaiah 58 verse 3, ukufasta, and then okunye futhi ukuguquka, repentance. Siyabona lento bazalwane. Now umuntu kunyaka wonke wayengaqhubeka thoda akarepentanga, yebo wenzile umnikelo ngesono esithile kodwa aphinda abuyele kusona. Wayeqhubeke ephila. But usuku la kwakuthathwa khona isinqumo sokuthi lo muntu uyanqunywa manje, uyabhujiswa, noma lo muntu uyaqhubeka uyaphila. Yilolu suku lokuhlanzwa indlu engcwele, lolu suku lokubuyisana. Sayizwa lento bazalwane. So yingakho kumaHebheru lolu suku lalaziwa njengosuku le-judgment, lokwahlulela, ngoba yilona suku kwakuphuma khona isinqumo kuJehova ukuthi njengoba sibabona labantu bemile lapha iy'xuku leziya, bonke umuntu uyathuthumela ukuthi ingaba ngiyonqunywa yini, ingaba ngiyonqunywa yini, noba ingaba ngiyoqhubeka ukuphila, ingaba ngempela ngidedelile yini konke kumele ngikudedele. So uyisuku le-judgment, usuku le-judgment. Sayizwa lani bazalwane? So usuku lolu lokuhlanzwa, it is also usuku lani le-judgment, la kuphuma khona isinqumo noba i-decision. Sayizwa lani bazalwane? Now ukubona inkantolo makuyophuma i-decision kusuke kuthiwa kuyophuma i-judgment. So yingakho kwazi ukuthi lolu usuku le-judgment. Now besithe kuleli verse esilibonayo escreenini, konke lokhu kuyini? Kuyisithunzi sokwasezulwini. Kuyazwakala bazalwane? Ishadow yezinto ezisezulwini. So manje into ebesiyifunda nje ishadow, into engeyona yangempela, but owangempela yilokhu ekwephi? Okusezulwini. Kuyazwakala bazalwane? Kukhona ukuhlanza kwendlu engcwele eyangempela esezulwini. Umuntu uzothi awu, ngiyezwa la kwisithunzi kuthiwa indlu engcwele la emhlabeni yayingcolile, ingcoliswe izono zabantu. Leviticus 16 verse 16 usho kanjalo. But usho ukuthi nasezulwini ingaba khona ukungcola okukhona? Asizweni. Ingaba kukhona okudinga ukuthi kuhlanzwe kwindlu engcwele yasezulwini? Asizweni bazalwane. Nali ivesi akusadingi nokuthi siwavule, silivule eBhayibhelini. KumaHebheru 9 verse 23 ithi, njalo-ke kwakudingekile ukuba imifanekiso yokusezulwini ihlanzwe ngalokho ngezimbuzi ney'nkomo nezimvu, kepha okusezulwini uqobo lwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena. Siyezwa lani bazalwane? Now nayinto emangalisa kuleli vesi, kuthiwa lokhu akusemhlabeni, umfanekiso, isithunzi, kwakudingekile ukuthi kuhlanzwe ngoba kwakungcolile. Kuhlanzwa ngani? Ngesinye isithunzi futhi, izimvu, imbuzi, iy'nkomo. Sayibona leyo nto? Naw kuthiwa okusezulwini uqobo nakho kwakudingeka ukuthi kuhlanzwe, kodwa kona ngeminikelo engcono kunalena, umnikelo oligazi likaJesu uqobo. Sayizwa lani bazalwane? But siyathola ukuthi nakho kudinga ukuthini? Ukuhlanzwa. Kubalulekile ukuthi sikuthole lokhu. So uDaniel 8 verse 14 mayikhuluma ngey'nkulungwane ezimbili namakhulu amathathu wezinsuku,
and safunda ukuthi usuku lumele unyaka kushuthi ngu-2300 years. And then kuhlanzwa indlu engcwele. Ukhuluma la uDaniel ngokuhlanza kwendlu engcwele esezulwini. Le mpendulo lena mayizobe ikhuluma ngokuhlanzwa kwendlu engcwele la emhlabeni yayingeke yenze sense ngoba indlu engcwele yayila emhlabeni leyisithunzi yayihlanzwa every year. Every month ngoTishri, 7th month 10th day of atonement, day of cleansing. So lana kukhulunywa ngendlu engcwele ezohlanzwa once and for all. Sezona bazalwane. And kuthiwa kusukela ngesikhathi esithize ubala 2300 years and then kuzoqalwa ukuhlanzwa indlu engcwele. Now sakubuka lokhu sathola bazalwane kwenzeka ngonyaka 1844. Now 90 bengifuna siyibuke. Ukuqala safunda ukuthi ukuqala kwalesi prophet esokuDaniel chapter 8 verse 14. Siqala ngonyaka u457 BC. Yazi ngihleze nasi isithombe sinye ngisivezile la. Mhlambe abakhumbulayo from isifundo sa last week bazobona. Abanye mhlamba angabona. Sasifundile last week ku Ezra 7 verse 7 to 9 ukuthi yonke ngizothini lelizwi laphuma lokwakhiwa nokubuyiswa keJerusalem laphuma ngonyaka wesikhombisa wenkosi uArtaxerxes. And mawubuka la othi ngisuse la, mawubuka la kulesithombe kakhulukazi lesingisivezile esimnyaka, ubuke ezantsi lana. Mawubuka ezantsi la kublue khona ubuka indlela amaJuda ayubala ngawo umnyaka. And umnyaka wesikhombisa kaArtaxerxes nakhona ngokwamaJuda wawukunyaka u457 BC. Mawubuka phezulu la ku-green khona ubuka indlela ama-Persian ayobala ngayo iminyaka. Nakhona futhi unyaka wesikhombisa ungu457 BC. Seze leyo nto kusukela ku458 to 457 BC. So ngokungaphikiseki nakanjani lesiprofeto saqala ukubalwa ngonyaka u457 BC. And sabona bazalwane last week ukuthi siphela nini iqala nokuhlanza indlu engcwele isezulwini ngo1844, ngonyaka u1844 ngoba mawuqala ku457 BC ubale 2300 years ufika ku1844. And bazalwane isikhathi both esokuhlanzwa nesokwahlulela. Ngiyafisa lento siyithole. Isikhathi sokuhlanzwa nesokwahlulela. And njengoba kuyisikhathi sokuhlanzwa bazalwane akusona isikhathi sokudlala. Isikhathi la kumele njengabantwana baNkulunkulu ifocus yethu ephambili kakhulu kube ukuhlanzwa ezonweni zethu. Uma ngaba kunento engiyibonayo mina ukuthi iyaphazamisana nomsebenzi okaJesu okungihlanza, mangibona mina ukuthi kunento engibuyisela emuva kwimpilo yobungcwele, ngiyayibona mina, ngidinga ukutshelwa. Leyo nto kumele ngihlukane nayo, kumele ngicele uJesu angiphe umusa okuhlukana nayo. Ngisho noma lingekho ivesi elithi hlukana naleyo nto noma ulazi. It's not about ivesi elithi hlukana naleyo nto ungahlukani nayo. It's about i-cleansing, ukungcwaliswa. Ukuthi ingaba lento yangisiza yini noma engibuyisele emuva kumsebenzi wokungcwaliswa. Kubalulekile kakhulu bazalwane, uNkulunkulu ufisa siphile kanje. Yingakho mawufunda incwadi ngicela sifunde nakhona esizulwini asena kwisambulo 14. Sambulo 14. Isambulo 14 siyazi ukuthi bazalwane ke incwadi kaDaniel nesambulo incwadi eyodwa. Incwadi yesambulo yambula izinto eziningi ezingambulikanga ngokucacile kwincwadi kaDaniel. So kumele uzifunde uyihlanganisa. Incwadi yesambulo chapter 14 uverse 6 no7 leso ufunda uhambisana nokuhlanzwa kwendlu engcwele lo osikuthola kuDaniel. Asizweni bazalwane ukuthi kuhlangana kamnandi kanjani. This is amazing. Yazi izwe kaNkulunkulu la ilisimanga. Asizweni. Verse 6, Isambulo 14, verse 6 and 7. Ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu, inevangeli eliphakade ilishumayela kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi nabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi, verse 7,
Mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Amen. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Amen. Seyizwa ntombazalwane, angazi noma siyabona yini verse 7. Kunezinto ezimbili esiqeda kuzifunda ziyavela nala verse 7 usambulo 14. Into yokuqala esiyifundile ukuhlanzwa, ukuthi ngalolu suku lokuhlanzwa kwendlu engcwele nathi siyahlanzwa. Leviticus 16 verse 30 lowo. Ukuthi nathi siyahlanzwa makuhlanzwa indlu engcwele ukuze sibe ngcwele sihlambuluke kuzo zonke izono zethu ize ibale iBhayibheli ithi zonke. Now la kwisambulo 14 verse 17 nayi element yokuhlanza. Ithi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo. Sayizwa leyo nto ngokuba ini ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Element number 2 ukwahlulela. Sayizwa leyo ntombazalwane. So usambulo 14 verse 7 ukhuluma ngalento uDaniel akhuluma ngayo ku8 verse 14 ukuhlanzwa kwendlu engcwele. Kodwa siyazi ukuthi ukuhlanzwa kwendlu engcwele kuhambelana futhi nani nokwahlulela. Kuthiwa hlambulukani. Hayi ngoba ihora liyeza kuthiwa ngoba selifikile. Sayizwa ntombazalwane. Sangathi uNkulunkulu ngempela angasisiza. USathane bazalwane uyathanda ukusenza siluze focus. La emhlabeni bazalwane ngizolikhuluma iqiniso. Siyadlula. La emhlabeni singabahambi njengamaKristu. La emhlabeni umsebenzi uNkulunkulu afuna siwenze uhlukane kabili. Oqala ukuhlambuluka kwethu. Ukuthi sihlambuluke ezonweni zethu and then ukuthi nathi uNkulunkulu asisebenzise ukuhlambulula abanye. Sibazise abantu ngegazi likaJesu eligezayo. Sayizwa ntombazalwane. Nazo izinto. Now angifuni ukutshena amanga. Ezulwini into eziningi esizijahayo la emhlabeni ukuzenza sizozithola isikhathi sazo ngisho nasezulwini. Ukutravela abantu bathanda ukutravela ukuzula umuntu agcwala umhlaba wonke. Ezulwini bazalwane uzobe igcwele iuniverse yonke usuka yabo nje bebe research manje bebuka ngama telescope Mars nani lonto boyibuka eduze kanje. Ukutravelisha uya Paris akusondeli nakancane. Ukuthi kulokutravelisha sobe sikwenza bazalwane ezulwini kuyamangalisa. Ukudla kube khona. Ukwakha ama-mansion abekhona. Kodwa yabo nje lezi zinto ezisilindile ezulwini futhi eziphindaphindwe ngathi ka1,000,000 izinto esi-obsessed ngazo la emhlabeni. Kanti there is one thing bazalwane esingesthola ithuba layo ezulwini. Ezulwini ngeke uthole ithuba lokushumayeza umuntu osesonweni. Alikho. Ithuba lokushumayeza umuntu osesonweni la emhlabeni kuphela. Ezulwini ngeke ulithole ithuba lokuguquka ubonise uJesu indlela obonga ngayo ngomnikelo wakhe oyisimanga kwenzele wona. Alikho. Ezulwini alikho ithuba lalokho ngoba ngena abangcwele kuphela. So bazalwane nazi izinto eziyifocus yethu siyadlula la. Very short ngisho umuntu ophila isikhathi eside ngokubona kwamehlo abantu ophila 100 years into engaka. It's a drop in the ocean mawuqhathanisa nenaphakade. So bazalwane singavumi uSathane asilahlekise asikhohlise. Nayi ifocus yethu. Ukuhlambulula. Bengathi bengingangena ngokujula kulento sengize kodwa nje bazalwane abanye babuke kwisifundo esesidlule. Ibalulekile kakhulu le ndaba yokuhlambululwa and nendaba yokwahlulela sizama ukufunda nje sithola isikhathi sifunde indaba yokwahlulela so that mhlawumbe masibuye sihlangane sifane sibe namibuzo. Imibuzo even if umuntu uyabuza ngesifundo esizosenza next year abuze ngento esiyifunde last year. Anginankinga ngalokho. Yabo ngoba umuntu usuke efunda aqhamuke ashayisana nento so mhlambe sizothatha nje a few minutes ukuzama seyiphendule sokubaleki sifunde bazalwane ngoba enye yeindlela uNkulunkulu asingcolisa ngazo izwi lakhe. John 17 verse 17 tibangcolise ngezwi lakho, izwi lakho liyini? Bangcolise ngeqiniso lakho, izwi lakho liyiqiniso. Seyizweni bazalwane. So uNkulunkulu asisize. Bazalwane. uNkulunkulu asisize kakhulu isikhathi siyaphela. And uyazi ukuthi ngicela ukusho nalokhu before ngidlule kuleli point. Oh glory to God. Do you know ukuthi
kwisithunzi. Sengikhuluma ngesithunzi lesi. Into yayigcina yayisenziwa phambi kokuthi abantu baphumule bonke manje kumathabernacle wabo eSirayeli. Into yokugcina yayisenziwa yile yokuhlanzwa kwendlu engcwele. Yazi leyo nto, emva kokuhlanzwa kwendlu engcwele kwakuba umkhosi noma i-Feast of Tabernacles, la sekuphunyiliwe, sekunethezeka, sekumnandi, erepresenta ukuphumula kwethu ezulwini. So kwakuyinto yokugcina le ngokwezinto ezisenzeka eSirayeli, lokuhlanzwa kwendlu engcwele. Futhi uyazi ukuthi nakuyona indlu engcwele i-sanctuary kwakuba khona i-altar elingaphandle. Umpristi wayesebenza kulona i-altar, wayephinda asebenze futhi nakwindawo engcwele ngaphakathi endlini engcwele. Uyazi ukuthi mase ingene kwindlu engcwele kwakuyindlu yokugcina angangena kuyona. Mase iqeda lapho bazalwane, ukuphuma ezobusisa abantu sekuphelile. So lento yasibonisa ukuthi noJesu bazalwane wenza umsebenzi wokugcina. Usegumbini lokugcina, mayiphuma la uJesu yabuya izolanda abantu bakhe abathenge ngegazi. So bazalwane, ngempela isikhathi siyasiphelela. uNkulunkulu asisize ngomsebenzi wokuhlambuluka. And athi nje ngikusho lokhu, ukuhlambuluka bazalwane ukuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, nokuthanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Impilo yobungcwele leyo. You know, kunencwadi mhlawumbe abazalwane abaningi mangicabanga siyayazi, Acts of the Apostles ebhalwe ngu-Ellen White. Ngiyayithanda kakhulu i-quotation yakhona ekupage 551. Ithi the completeness of Christian character is attained when the impulse to help and bless others flows constantly from within. Sayizolani bazalwane, kuthiwa ukupheleliswa kwesimilo sobuKristu butholakala lapho umuntu seyiloke enentshisakalo njalo yokusiza nokubusisa abanye. Sayizolani bazalwane, thina manje isimo esikusona ukuthi yebo siyasiza ngesinye isikhathi angifile ngathi ngingasiza, futhi ngibe sengilandela ama-feelings wami ngingasizi. Sayizwa leyo nto. Kodwa kuthiwa lana ukupheleliswa kobungcwele yilapho bazalwane lento iyachitheka nje njalo. Kwakunjalo kuJesu. Uyazi uma ufunda kwincwadi enye ebhalwe ngu-Ellen White ku-Desire of Ages page 677, ithi during every hour of Christ's sojourn upon the earth, the love of God flowed from him in irrepressible streams. Sayizolani bazalwane, kuthiwa uJesu ngawo wonke amahora wokuhamba kwakhe la emhlabeni, kuthiwa uthando lukaNkulunkulu kuthiwa lalithululeka bazalwane, engathi ngumfulo onganqandeki, umfula ongamiyo, ongavaleki. Sayizwa leyo bazalwane, kuthiwa every hour kuJesu kwakusenzeka kanje. But thina ngezinye izikhathi ziningi kanjani izinto ezirepressa uthando lwethu. Hawu, umuntu ngimenzela ukuthi akabonganga, hayi cha, yabona nje sengikhathele ukusiza abantu, yabona abantu ababongi. Ngenzela umuntu into ethile mhlambe in the process ekuzama ukusiza umuntu, nami ngibese mhlambe kube khona inkinga engivelelayo, mhlambe ngilifta umuntu ngimsaka kwindawo ethile, sengiphanjelwa amasondo noba yini. Ngithi yabona lento ukuthanda ukusiza abantu, yabona nje sowusathane usirepressa kalula, usiphantshisa kalula nje bazalwane. Kanti yabona bazalwane, mase ngayisembathi le ndoda ayilenga lapha, bazalwane, uyohluleka usathane, uyophelela amacebo impela. So nje yiso isikhathi ngempela lesi sokubuka kakhulu esiphambanweni, ngoba i-cleansing yethu ivela lapha egazini likaJesu. Now ake singene kwenye iphathi bazalwane. Kunombuzo wabuzwa last week, ukuthi sibonile ukuthi i-cleansing, ukuhlanzwa endlu engcwele kuqala ngo-1844, but sathola ukuthi futhi ngo-October 22 ne-date. Manje umbuzo uthi siyithola kanjani i-date? Na angizihlala kakhulu kulokhu bazalwane, ake sihambeni. Besithe lokhu kwakusenzeka bazalwane kwiTestament elidala kuyini? Kuyisithunzi, kumfanekiso kwalokhu kwangempela. Sayizolani bazalwane. Now ngicela sibuke la ku right hand wescreen. Ipasika, siyalazi ipasika, i-Passover siyayazi.
iPassover bazalwane siyazi ukuthi yagcwaliseka ngesikhathi uJesu ebethelwe esiphambanweni angisho. And njengoba ekuyena iPassover yethu uJesu, uyazi ukuthi wabethelwa futhi ngalo usuku lePassover uJesu. Wabethelwa exactly ngalo usuku lePassover. Cabanga ukuthi lokho uyokuthola ukuthola nje bazalwane kuMatthew, Mark, Luke, John, kugcwele yonke indawo. uJesu wabethelwa ngalo usuku lePassover. Do you know ukuthi usuku olulandelayo usuku lePassover kwakufike kube yiSabatha, leli suku lokuqala le-unleavened bread kwakufike kube liba yiSabatha. And then lithi iBhayibhile lapha yakuncwadi kaLeviticus 23 ukuthi ngosuku olulandela lo leSabatha lolo Sabatha belilandela iPassover, kuthiwa uyophakamisa ini i-wave sheaf, angazi ngizothi yini ngesiZulu. Siyibuka nje bazalwane masinesikhathi sengingena ukuhlala kakhulu kuleli point. I-wave sheaf. I-wave sheaf yayiphakanyiswa ukuveza ini i-first fruit, isivuno sokuqala. Sayizolani bazalwane? Now uJesu naye eyi-first fruit yethu, eyi-first fruit yalaba abazovuka emangcwabeni njengebesho umpostoli uPaul kwincwadi kabaseKorinte 15 uthi uJesu yi-first fruit yalaba abazovuswa. Naye uyazi ukuthi bazalwane wavuka ngoluphi usuku? Ngosuku olwalandela iSabatha exactly. So kwaba yiPassover, kwaba yiSabatha, and on the morrow after the Sabbath wavuka futhi uJesu. Sayizolani bazalwane? Yingakho umpostoli uPaul mayishumayela kwincwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 15 kusukela kuverse 2 ya 3 uthi ngishumayela ivangeli bengilishumayelile kunina yokuthi uJesu wabethelwa njengokwimibhalo. Siyabona leyo nto, wabethelwa izono zethu njengoba kubhaliwe. Uthi futhi wavuka ngosuku lwesithathu njengoba kubhaliwe. Sayizwa leyo nto. So even nosuku lokuvuka kaJesu yazi kubhaliwe ngalo. Kubhalwe kuphi? Kulo mkhosi wani wama-first fruit, wokuweva i-first fruit after iSabatha, ngolusuku olulandela iSabatha. So kwafika kwaba yiPhasika, kwaba yiSabatha, and then after iSabatha uJesu wavuka bazalwane ngesonto. Siyakwazi lokho. So konke lokho kwenzeka exactly ngalezo zinsuku obhalwe ngazo khona lapha yakwini kwisithunzi. Kuphinde futhi kube yiPentecost. Sengiyayixoxa nje lento bazalwane. But nakuPentecost mawufunda kwincwadi yezenzo uyakhumbula ukuthi iPentecost yenzeka. Na iPentecost yenzeka ngalo lolu suku lalibhaliwe kwiTestament elidala. Siyayibona leyo nto. Kodwa lena manje kwasekuyinto yangempela kasengesona isithunzi. Siyakhumbula iPentecost kuze uJesu athulule umoya wakhe oyingcwele kubafundi bakhe. Siyayikhumbula leyo nto. Na bazalwane, nalo usuku lokuhlanza indlu engcwele lalubekele usuku lalo okumele lenzeke ngalo. Kwakuyi-10th day of the 7th month. Lokho sikuthola kuphi ukuthi usuku lweshumi kwinyanga yesikhombisa. Mawufuna ukubhala phansi sikuthola kwincwadi kaLevi 16 kuverse 29. Levi 16 verse 29 yasitshela ukuthi ukuhlanzwa kwendlu engcwele kwakwenzeka ngosuku leshumi kwinyanga yesikhombisa. Na bazalwane, ngonyaka u-1844 siyayibona le nyanga le uTishri between uSeptember noOctober, sometimes iba ngoOctober sometimes September njengoba siyibona la kulesithombe nala ngiyivezile. Na uTishri la mangase siyabona na uTishri bazalwane, September, October. So ngonyaka u-1844 usuku leshumi lenyanga yesikhombisa laba ngo-October 22, 1844. So u-October 22, 1844 kahle utholakala kanjalo. Na bazalwane, ngizothi ukujula kancane manje, kancane nje, ngoba sifunda into eyijulile, ngoba ngenzeke ngelinye ilanga uhlangane nale mbuzo. Do you know ukuthi amaJuda amaningi ngo-October, sengikhuluma mina ngo-1844 manje, ngo-1844, do you know ukuthi amaJuda amaningi lolu suku lolu lokuhlanza indlu engcwele azange baligcine ngo-October 22, baligcina bona ngani ngoSeptember. Do you know that? Na futhi kubhaliwe, angazi nawe siyokwazini ukubona la, ngifuna sike sibone. Ngifunde nje le ncwadi sike sibone bazalwane, ibalulekile kakhulu.
Ngiyayithanda kakhulu yazi lesiqaphuni nalesiqaphuni esibhaliwe. Ngizosifunda nje uline wokuqala. Ithi ithatha kuncwadi Maranatha page 45. Ithi I have been shown that many who profess to have a knowledge of present truth do not know what they believe. They do not understand the evidences of their faith. Ake simeni lapho. Kuthiwa baningi abathi bakholwa iqiniso lalesikhathi kodwa abangayazi into abayikholwayo, abangabuqondi nobufakazi benkolo yabo. So bazalwane sobuka nje ubufakazi obuthile obuncane. Ngithe ngizojula kancane nje hayi kakhulu. Ake sifunde ya la iqala ithi Leviticus 23. Ithi Leviticus 23 states that the Day of Atonement shall be observed on the 10th day of the 7th month. So where does October 22 come in? Abantu abaningi makuthiwa 10th day of the 7th month bacabanga u10 July. But sesibonile manje ukuthi inyanga zamaHebheru okuyizona kakusetshenzwa ngazo azifani nalezo. Khona iHebrew calendar neGregorian calendar lesisebenzayo eyamaRoma. Le yamaRoma bazalwane akuyona le yaNkulunkulu. But ngoba sesibuswe yiwona amaRoma, sibonile kuyiprophets asizifunda ukuthi sibuswa amaRoma, ingakho sisebenzisa yona. But nje esebenzayo into zikaNkulunkulu yiyo le. So kuthiwa where does October 22 come from? It is probably news to most Adventists that the Millerites did not use the Gregorian calendar to establish the Day of Atonement for 1844, but they did not. It as far back as April, and then in June and December of 1843, and in February of 1844, William Miller's associates came to a definite conclusion. This was that the solution of Daniel's prophecy is dependent upon the ancient or original Jewish form of lunar solar time, and not upon the altered modern rabbinical Jewish calendar. Kuthiwa Jews in 1844 kept Yom Kippur, Day of Atonement, on September 23. Sayizolweni bazalwane ngempela kunjalo. Lento ngayisesha ngayibona kunjalo. Ngo-1844 amaJuda amaningi, not wonke, i-Day of Atonement yabo yayingo-September 23. Why then singasho ukuthi thina i-cleansing of the sanctuary yayingo-September 23? Ake sifunde sibone. Kuthiwa the Millerites were all aware of this and references to it show up in their publications. Kuthiwa the Millerites ngamanye amazwi insali yaqala noma ngizothi abalindi ama-Adventists waqala, they knew this, babeyazi leyo nto ukuthi amaJuda amaningi i-Day of Atonement bathi ngo-September 23. Why then now bengashuzanga le date? Asiqhubekeni. Ake sifundeni bazalwane, othi nje ngikhuleke. Father, in the name of Jesus Christ, please Nkosi sicela usincede as we continue to study. Siyakubulela nje ngokuthi ungincede sibuyele futhi kwisifundo eliqhubeka kube nathi ngegama lika Yesu Kristu. Amen. Asiqhubeni sifunde bazalwane, le ndawo ebalulekile kakhulu. Bese ngifundile la kuthiwa amaJuda ngo-1844 usuku abaligcina for i-cleansing yetempeli kwakungu-September 23, and futhi kuthiwa ama-Millerite awekwazi lokhu very clearly, and abanye abantu babehlekisa ngalokhu ukuthi hawu why nisebenzisa usuku olungagcina nangamaJuda October 22. Now siyatshelwa la ezansi kuthiwa ama-Millerites ayengabafundi bemibhalo abajulile kakhulu, and as befunda baqonda ukuthi la kumaJuda nakumaJuda kunamaJuda ahlukene kabili, ngathini mainly, then nakuwona futhi aphinde kube khona ukuhlukana njengoba khona namaKristu nawo ahlukene ngeindlela zawo, namaJuda ahlukene kabili. Kukhona ama-rabbinical Jews, and then bekhona into ekuthiwa ama-Karaite Jews. Ama-rabbinical Jews mawenza usesho amaJuda athanda kakhulu ngizothini i-tradition. Sayizolweni bazalwane, so wona ayi-continuation, ayinqubeko nje yalamaJuda uJesu wayehlangane nawo, yabo la awethanda i-tradition. Mawufunda ngayo incwadi kaMark chapter 7 kuverse 7 la uJesu azathi lamaJuda agcina amasiko awo, achitha umthetho kaNkulunkulu. So babethanda kakhulu i-tradition kunento ebhalwe nguNkulunkulu. Ama-rabbinical Jews athanda futhi nokukhuluma ngama-rabbi ukuthi rabbi isibanibani, rabbi isibanibani, rabbi isibanibani. Ama-Karaite Jews
aziwa ngokuthi ngingaze ngithi ngama-Protestant wenkolo yamaJuda. Siyibona leyo nto, ngama-reformer, ngama-fundamentalist. Ama-fundamentalist ahamba ngezwi ukuthi izwi lithini. Siyibona leyo nto, ama-Karaite Jews. So ama-Millerites awesazi lo ukuthi khona ama-rabbinical Jews nama-Karaite Jews. Njenganamhlanje ke bazalwane, abantu abahamba ngezwi shiqi bancane kunabantu abahamba ngemibono yabo nangama-traditions wabo nasebuKristini. NakubaJuda kubanjalo, amaJuda amaningi akule class ekuthiwa ama-rabbinical Jews. Akhona-ke nama-Karaite Jews njengoba ngikhuluma nje akhona even namhlanje sesekhona, but in terms of inumber mancane mawaqhathanisa nama-rabbinical Jews. Kodwa namakhalenda wabo anokuhluka okuncane, ahlukile nje kancane. Njengoba ubuka nje le nsuku 23 September lenenye 22 October zihluke by less than a month. Siyibona leyo nto, but umehluko lowo, siyibona leyo nto. So ukuthi ama-Millerites ngizofunda ke la ithi the rabbinical which starts its new year. So ngikuparagraph angazi paragraph 1 2 3 4 ngilana ithi the Millerites were deep students of the scriptures. The Millerites were deep students of the scriptures. The Seventh-day Adventist Church owes much to their diligent, deep study of the Bible. They discovered that within Judaism, there were two distinct ways of computing the calendar. The rabbinical, which starts its new year, Nisan 1, on the new moon closest to the vernal equinox. And the Karaite Jews, which, following Mosaic calendation principles, places its Nisan 1 on the first new moon after the vernal equinox if the barley harvest was ready. If not, they would intercalate an extra month. The Millerites rejected the rabbinical first day of Nisan on March 21 in 1844 and chose the April new moon for the beginning of the true type of the ancient first month. April 19 was the day. They argued that the modern Jewish calendar is based upon decisions that were unknown in the time of Christ. Now, othi ngizama ukusummarize ngazi ngikhuluma okuningi mhlawumbe abanye kuthe ukuseqa kancane. It's fine. But kuthiwa lana lamaJuda okuqala ama-rabbinical Jews mayeqala unyaka babeqala unyaka using bathi i-vernal equinox. I-equinox ke bazalana ila into ye-astronomy ithanda ukuba complicated kancane. Equinox is when ijwayele ukuba ngoMarch 21 lapho kanje, March 2021 la amahora wasebusuku ayalingana namahora wasemini, i-equinox leyo. Siyabona leyo nto. So insuku zonke ezinye azibikho kanjalo, but nje ku-equinox is when ku-equal kuthiwa i-equinox. So kuthiwa amaJuda the rabbinical Jews we-tradition ayiqala uNew Year yabo uNisan 1 nge-equinox, but laba abanye balandela bona indlela le esemibhalweni kaMose. And ngempela mawuthi ukulalela kunjalo bazalwane, ngoba mawufunda imibhalo kaMose ngenyanga yokuqala kunezinto ekumele bazenze njengokuvunwa kwebhali eseyivuthiwe. Kodwa ngokubala kwema-date walama-Jews, ama-rabbinical Jews, mawuthatha ngokubala kwabo babethi beqala inyanga kodwa bekungakavuthwa lutho. So wawungeke ukwazi ukwenza lezi zinto ezibekwe nguMose ngalesikhathi asibeke ngaso ngokwekhalenda yabo. Siyibona leyo nto. So ama-Karaite Jews wona ayibamba kahle, behamba nje ngembhalo kaMose kuphela, hayi ngezinye izinto. So ama-Millerites ayifundile leyo nto. So bathatha i-date le yama-Karaite Jews instead of ama-rabbinical Jews. So kubalulekile ukuthi sikuqonde lo, ngoba ngesinye isikhathi uyothi ufunda mhlawumbe uhlangana nomuntu athi awu kodwa buka la ithi 23 September, uthi hawu ngempela uthi yasesha nawe online, hawu ngempela kunjalo, uthi yasesha uthola ukuthi ingcosana nje abantu abathi 22 October. Siyabona leyo nto. But leyo ngcosana bazalwane, mina ngokuphenyo engilenzile ngokusizwa uNkulunkulu, leyo ngcosana iyona right ama-Karaite Jews. Basically ngaze ngiyiqhathanise kanje. Makuthiwa mhlambe kunento ezobalwa ebuKristini, asithi mhlambe ukubalwa kwalezo insuku kuthintana nesabatha, yabo. Kuthiwa mhlambe asiqaleni ukubala kusukela ngesabatha lenkosi.
abantu abaningi ebuKrestini na online into yogcwala uyazi ukuthi bazobala kuqala kubani kuSunday yangisho kunjalo, but there is tradition and the true Sabbath lese eBhayibhelini makuzobala ukusukela ngeSabatha ngamele kuqale ngobani ngomgqibelo sayizwa leyo nto. So umuntu ozofundisisa abonke naye right uzogcina ehamba nale vele engekho popular. So kwenzeka into kanjalo ngoba labantu bazali babeholwa uNkulunkulu, uNkulunkulu wayebahola. So nje ibalekile leyo nto ukuthi siyiqonde. And uNkulunkulu kuze futhi singangabazi nakancane wabeka istempu sale date October 22 1844 ngokuthi wambonisa noEllen White ukuthi bangabi sazama ukuthola ama-date amasha. uNkulunkulu umbonisile ukuthi le date le, this is the correct date. So maningi ziningi ezinye icaphuno ebazalwane ezikhuluma ngalokho, but usuku October 22 luvela lapho. Bengithi nje ake sidlule nakulokho ngoba kubalekile ngendlela emangalisayo. All right, ilanga seliyangishonela kodwa bengekho kuningi engifuna sikubuke kuDaniel 10 ngoba i-introduction nje kuphela njengoba bengishilo. Asene kuDaniel 10 and then siyavala. Kunezinto nje bazalwane ezimbili engifika sizifunde kuDaniel 10 and then sizovala ngomkhuleko. Daniel chapter 10, cela siye kwesiZulu. Daniel chapter 10 sesifikile bazalwane. Asiqale nje kuverse 1 sime kuverse 4. Kunento engifika siyibuke khona lapho. Daniel chapter 10 verse 1. Isihlokwana sakhona sithi ukulwa kwemibuso. Ngomnyaka wesithathu kaKoresi, inkosi yasePeresiya, uDaniel ogama lakhe labizwa ngokuthi uBelteshazari wambulelwa izwi laliqinisile, lalingukulwa okukhulu. Waliqonda izwi, waqonda nombono. Verse 2, ngalezo zinsuku mina Daniel ngangilila amasonto amathathu apheleleyo. Ngangingadli isinkwa esithandiweyo nenyama newayini akungenanga emlonyeni wami, futhi angizigcobanga nakanye kwaze kwaphelela amasonto amathathu. Verse 4, ngosuku lwama-24 lwenyanga yokuqala, ngiseceleni komfula omkhulu iHidikeli. Ngaqhubeka. Yebo, ucela sibambeni lapha bazalwane. Naye nje uqale ngicela siyibone nje ngifuna kubile ngisho ipoint straight. uDaniel la uyafasta. Njengoba kuthi uyalila izinsuku ezu-21 uyafasta, kunezinto angazidla, hayi ukuthi akadli at all, but kunezinto ibiliboco eziningi nje angazidli. Siyayibona leyo nto. And uyakhuleka nje isikhathi esiningi usichitha emkhulekweni. Uyazi ukuthi bazalwane yini wayifastela uDaniel? Ake sibukeni ukuthi yini wayifastela uDaniel. Bele sifunde uverse 12 of the same chapter. Ufastelana, ukhulekelana like 21 days. Omunye umuntu ozitshela uDaniel wayengenamsebenzi, mhlawumbe uphelelwe umsebenzi. Noma mhlawumbe uDaniel awayigule efuna ukwelapheka noba yawona nje. Ake sizweni ukuthi wayifastelana uDaniel. Sike siyicabangisiseni lento esiyifundayo bazalwane, iyamangalisa kakhulu. Verse 12. Wayesethi kimi, ungesabi Daniel, ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho, amazwi akho azwiwa. Mina ngifikile ngenxa yamazwi akho. Bazalwane, siyayithola leyo nto ukuthi kwenzakalani la. uDaniel kuthiwa into ayifastelayo ufastela ini? Ukuqonda, i-understanding. Sayibona leyo nto, into ayifisayo ukuqonda izinto zezulu. Yazi ngeke ngibuye ngibuze njalo masifunda lokhu nabantu ngithi ngubani okafaste? Afaste nje into eserious, efastela nje ukuqonda izwi likaNkulunkulu. Esikhathini esiningi masifaste singabantu sifastela izinto ezithintana nenyama yethu. Sayibona leyo nto. Sifastela mhlambe umsebenzi, ngilahlelwe umsebenzi noma ngidinga umsebenzi. Siyabona nje konke nje kuningi, but othi ufastela nje ukhulekela ukuqonda
izwi likaNkulunkulu. Now nayi lesson yokuqala bazalwane ukuthi masifisa ukuqonda iziprofethi kumele sibe ngabantu abakhulekayo, abacelayo kuNkulunkulu ukuthi asiphe ukuqonda. Lana siyathola ukuthi kwakuyileyo imfihlakalo kaDaniel yokuqonda iprofethi ukuthi uDaniel wenze njani, wayekhuleka. Angisho siyakuthola la ku-chapter 10 ukuthi uyafasta, ufastela ini? Ukuqonda. Asiyeni ku-chapter 9 sibone nakhona ukuthi phambi kokuthi kufike ingilosi izomchazela yini wayenza uDaniel ukuze kufike ingilosi. Asiyeni ku-chapter 9 siyibone. Chapter 9. Nasibone bazalwane le mfihlakalo le. Imfihlakalo yokuhlakanipha kaDaniel ayengekho semqondweni wakhe ukuthi nomqondo omkhulu noma mhlambe wayenekhanda elikhulu ukudlula bonke abantu. Imfihlakalo ukuthi uDaniel uyakhuleka, uyacela uNkulunkulu. And uJesu isithembiso esimile siqinile ukudlula izintaba, sithi cela uyakuphiwa. Yabo, cela uyakuphiwa. Asibukeni nala like uDaniel ayirepeata lento sekuDaniel chapter 9 angisho. Yes. Okay bazalwane, asizweni manje uGabriel ekhuluma noDaniel verse 23. Verse 23. Ekuqaleni kokunxusa. Okay, sorry. Yazi ukuthi siyithola ukuthi bekhuleka, asiqale kuverse bani, kuverse 21. So that sibone ukuthi besenzani kuze kwenzeke kufike lokho. Verse 21. Yebo, ngisakhuluma ngomkhuleko. Lowo muntu uGabriel engambona embonweni kuqala endiziswa ngokusheshsha wangithinta ngesikhathi somnikelo wakusihlwa. 22. Wangiqondisa wakhuluma nami wathi, Daniel, sengiphumile ukukuhlakaniphisa nokukuqondisa. Ekuqaleni kokunxusa kwakho izwi lavela. Sengifikile ukukutshela ngokuba uthambekile, ngalokho qonda leli zwi uqonde nombono. Sezolani bazalwane, again siyatshela ukuthi yini just before kufika ingilosi izomchazela yini uDaniel ayenzayo, uyakhuleka. Uyakhuleka uDaniel. And ingilosi yasho ukuthi eqale usaqala ukukhuleka, izwi laphuma la ngithuma ukuthi angize ngizokusiza. Sezolani bazalwane, njengaku chapter 10 ku verse 12 iyasho ukuthi usakubeka lapho angaqala nokukhuleka ku chapter 10 kuthi esakubekile enhlizweni yakhe esifisa ukuqonda nokuyithoba phambi kaNkulunkulu. Izwi laphuma lathi Gabriel hamba. Seyizwa leyo nto. And bazalwane, lokhu akwenzeki nje kuphela la ku chapter 9 no chapter 10. Siyakhumbula nangesikhathi uNkulunkulu ezonikeza uDaniel ukuhlakanipha ukuthi aqonde iphupho lenkosi. Ngubani okhumbulayo ukuthi uDaniel nabahlobo bakhe yini babeyenza? Babekhuleka. Baze bahlangana, uDaniel waze waya kubahlobo bakhe wathi asihambeni siyokhuleka sinxuse uNkulunkulu wezulu ukuze asambulele iphupho lenkosi. Seyizalwane bazalwane. So imfihlakalo yokuqonda ukuthi umuntu acele ukuqonda kuNkulunkulu. This is so important bazalwane. Imfihlakalo kaNkulunkulu ngizokutshela iqiniso ayikho kubantu abanama PhD. Imfihlakalo kaNkulunkulu ikubantu abamsabayo uNkulunkulu, abamcelayo ukuqonda izinto zakhe, abantu abaserious ngezinto zezulu. Njengoba ngisho bazalwane, abantu emhlabeni ngisho nabantu abangakholwa, isimo masinzima umzwa efasta. Athi uthi ngifaste nje. Yeyibona thoza kanandaba noNkulunkulu. Ngoba uthi ngifastele nje lokhu umsebenzi, ngifastele imali, seyibona leyo nto. Ngoba uNkulunkulu onomusa omkhulu uyamuzwa, uyamzwela. Ngoba uNkulunkulu unothando olumangalisayo. But uNkulunkulu befisa bazalwane ukuthi i-interest yethu ibeke izinto zezulu. And bazalwane, ngiyafisa ukusho lokhu. Ukuqonda kwethu iprofeto kubalekile. Kuhlangana kanje nensindiso yethu. Ngikade ngiliveza leli vesi ngiyafisa futhi namanje ukuthi silibuke. Nayi into esishaya kakhulu ukuthi bazalwane singaziqondi iziprofeto. Asiyeni incwadi kaLuka 21. Omunye umuntu awuhlale kuDaniel, omunye uye kuLuka 21 very quickly now. KuLuka 21 ngicela siqale sifunde uverse 31. Verse 31. Luke 21 verse 31. Kanjalo nani
Nxa nibona lezo zinto zenzeka, yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu useduze. So uthi uJesu kunezinto esingazibuka masizibuka sizibona izenzeka singazi ukuthi umbuso ukephi useduze. Seyizwa leyo nibazalwane. Eziphi lezo zinto? Izinto uJesu akhulume ngazo kwiziprofeto, and ezinye zazo zikuncwadi kaDaniel. Sakufunda lokho ekuqaleni njengoba uJesu kuncwadi kaMateyu 24 kuverse 15 uthi nxa nibona incithakalo ekhulunywe nguDaniel umprofeti ime eJerusalem athi lo fundayo akaqonde. Seyizwa lona bazalwane. So uJesu uthi kunezinto eziyiziprofeto esizothi masiyibona sazi ukuthi isikhatsini manje. But if bazalwane i-interest yethu ayikho kwizinto zezulu, angeke siqonde ukuthi isikhatsini. Buka ke bazalwane ukuthi yini eyenza ukuthi singaqondi. Verse 34 manje, verse 34 of Luke 21, verse 34. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngukuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila. Lunizume lolu suku ningazelele. Seyizwa bazalwane. Kuthiwa mawukuthi inhliziyo zethu ziyasinda ngamanye amazwi zikhathazekile zizihlupha kakhulukazi ngeminako yalomhlaba. uJesu akasho ukuthi kungenzeka ukuthi lolu suku lizonizuma. Bengesona isifiso sikaNkulunkulu ukuthi usuku lusizume. uNkulunkulu njengoba sinikeze izibonakaliso zesikhathi, njengoba kudla kuncwadi kaLuke 21 verse 31, ufisa sibone uma selisondela usuku. And ufisa sibone ukuthi isikhatsini, ngoba ngokukwazi ukuthi isikhatsini siyazi ukuthi yini ekumele siyenze. But bazalwane, uma ngaba inhliziyo zethu azikho ezulwini, ngesisazi nendaba zasezulwini. You know, ukubona uma uye endaweni, futhi angenzi isibonelo ngento esekudeni. Siyayikhumbula isenzeka sonke bazalwane lento. Uyakhumbula uJesu ehamba seyiqeda kuvuka ehlangana nabafundi bakhe bengaboni ukuthi uJesu besendleleni eEmmaus. Mabehlangana naye uJesu lokho ebabuza ngezinto ezenzakalile. Bathi yini bona kuyena? Bathi kanti wena ingaba ungumhambi yini la eJerusalema njengoba ungazazi lezi zinto ezenzeke kule ndawo kulezi insuku ezidlulile. Seyizwa leyo nto. So ngokwabo abafundi bayazi ukuthi umuntu wasendaweni uyazazi izinto zaleyo ndawo. Seyizwa lento bazalwane. Ngamanye amazwi nathi isifundo sisitholayo la ukuthi umuntu bazalwane wasemhlabeni uyakwazi okumhlaba. Umuntu kodwa bazalwane owakuphi na? Owasezulwini futhi uyakwazi nokwasezulwini. Uyabona njengoba iBhayibheli lithi singabahambi lithi we are strangers la emhlabeni. Ngamanye amazwi awuwona walana, ungawakuphi ke? Ungawasezulwini. Mawungwasezulwini ngempela kumele ngaba wazi izinto zezulu. Uyabona uDaniel wathi semhlabeni, kodwa ezazi ukuthi yena ngawona wasemhlabeni. Interest yakhe izinto zezulu. Izinto zezulu. Uyafasta, uyakhuleka, ucela ukuzwa kuNkulunkulu ngezinto zezulu. Ngezinto zezulu. And bazalwane into ebalekile yona imfihlakalo le engithanga ngishare nje. Yebo ukufunda kubalekile. But ungafunda kuze bazalwane kukhathala umqondo. Without prayer and fasting angeke sibe nako ukuqonda iziprofeti ezikhuluma ngalezi zikhathi zokugcina. Kuyothi noma kufika abantu abavezayo ukuthi nasi isikhathi samanje lithi izwi manje, ungasukuma uze ubaphikise. Ungasukuma uze ulwe nabo ngoba awuboni. Kudala bazalwane sifunda ngize nginenzela izibonelo ukuthi nangesikhathi kaDaniel babekhona abantu babephikisana neziprofeto zezikhathi. Sithi isiprofeto phumana eBhabhiloni, yakhumbula sifunda kwincwadi kaJeremiah. Sithi phumana eBhabhiloni, izinsuku sezisondele, lo 70 years seyaphela. Hey, phumana eBhabhiloni. Hayi abantu bathi hayi cha. Kuthi asakhe la sihlale la senze ukuthi la konke nje lokho. And bazalwane, masingaqhumananga nezulu ngempela kuba kanjalo. Now here's the last lesson. Sibuyele kuDaniel. Okugcina lokhu and then siyavala. Ngithanga izinto zethu. Daniel 10
Ngiyayithanda Yes. kakhulu le. Ngiyayithanda kakhulu lento esizoyifunda la kuDaniel chapter 10. Asike siqale khona ku-verse 12. Verse 12 no-13 this time. Hey, bazalwane, this is amazing. Lento iyamangalisa kakhulu. Verse 12, Daniel 10. Wayesethi kimi, ungesabi Daniel, ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho, amazwi akho ezwiwa. Mina ngifikile ngenxa yamazwi akho. 13. Kepha isikhulu sasembusweni wasePeresiya samelana nami izinsuku ezingama-24. Kepha bheka, uMikhayeli, omunye wezikhulu zokuqala, weza ukungisiza, noma kade ngishiyiwe ngedwa khona namakhosi asePeresiya. Amen. Ayisimeni lapho-ke bazalwane. Now, into engifika siyibuke lana ukuthi uDaniel ukhuleka izinsuku ezingaphi kambe? 21 days. And bazalwane, akukho la uDaniel asho khona ukuthi ngangihlose ukufasta 21 days. Kuba u21 days ngoba ngosuku lesi21 ila qhamuka khona impendulo. Asazi ukuthi wayeqhubeka isikhathi esingakanani if impendulo engaqhamukanga. Yabona lento bazalwane, yabona yangimangalisa kakhulu. Ukukhuleka ize iqhamuke impendulo. Khuleka ize iqhamuke impendulo yamangalisa kakhulu. But anyways, ukhuleka 21 days. But ingilosi mayifika imtshena ithi, Daniel, ngosuku lokuqala ukubekile enhlizweni yakho ukuthi ufuna ukuqonda futhi nokuyithoba phambi kaNkulunkulu ngathunyelwa. Yini pho eyenze ukuthi ungafiki-ke Gabriel? Impendulo iyafika futhi. Kuthiwa isikhulu noma inkosi yasembusweni wasePeresiya, yasePersia, yona engibambelile lo 21 days. Njengibona nje ngidileye ngo-21 days. Njengoba ufasa 21 days, lo 21 days mina ngilapha. Ngilapha kwisikhulu noba inkosi yasePersia. Futhi nakhona ngize ngasizakala ngoba kufike uMikhayeli. Ithi lana omunye wezikhulu zokuqala. Moyifunda khona into ekuthiwa marginal reading, meaning indlela original ebhalwe ngayo. Iyasho ukuthi isikhulu sokuqala isho kanjalo uMikhayeli, isikhulu sokuqala sizile sifile sazongisiza. So uGabriel ufikile azosiza nguMikhayeli, ebebambeke kuphi bazalwane? Nenkosi yasePersia, yasePersia. Now ingilosi lo Gabriel inkosi yasePersia masicabanga imbambe kanjani? Ngaba la bazalwane kukhulunywa ngenkosi angazi ngachaza kanjani. Ngifuna ukubuza umbuzo kodwa kukhulunywa ngenkosi kanje. Makuthiwa inkosi yasePersia, umuntu bazalwane wayembambile physically uGabriel mtambi ukuthi angahambi, noba kukhulunywa ngenye into la. Angeke kwazi kuba umuntu ngoba umuntu bazalwane ayikho into angayenza engilosini. Ingilosi zinamandla kakhulu. Uyakhumbula elinye ilanga kukhuleka inkosi uHezekiya, uNkulunkulu kodwa lithi iBhayibheli wathumela ingilosi eyodwa futhi ngobusuku obodwa, hayi izinsuku eziningi, ngobusuku obodwa yabulala 185,000 men, abantu abachobile abaphethe izikhali zonke. One angel, one night, 185,000. So ingilosi bazalwane zinamandla angummangaliso. Akekho umuntu ongabamba ingilosi athi ayibambile nje ukuthi ingaphumi noba uyibophile ngeke kwenzeke. So kusho ukuthini-ke lokhu bazalwane? Into ayisenzeka la masizokhumbula, inkosi uCyrus, uKhoresi, wayekhiphe isimemezelo sokuthi akuphume amaJuda. But kwaba khona into eziphazamisayo ngalo nyaka wesithathu. Kwakukhona ukuphazamiseka kokwakhiwa kwetempeli kaNkulunkulu. Njengoba mawufunda incwadi kaEzra kuloko kuphazanyiswa nje kancane kancane balokhu bayaphazanyiswa. And noSathane wayisebenza enhliziyweni wayo inkosi uKhoresi, uCyrus. So uGabriel into ayoyenza kuKhoresi uCyrus ukuyo-influencer inhliziyo yakhe ukuthi ivumele ukwakhiwa kuqhubeke, kungaphazamiseki icebo likaNkulunkulu lokwakha indlu kaNkulunkulu eseJerusalem. And at the same time njengoba enza leyo nto, uGabriel ethunyelwe
ukuthi aye kuCyrus ayo influence inhliziyo yakhe. Nakhona futhi noSathane namadimoni akhe nawo azama ukusebenza ukuphikisana nalomsebenzi owenziwa uGabriel. Manje uthi uGabriel lokhu lokuphikisana kwaqhubeka izinsuku eziwu-21 up until wathola usizo kuMichael. And uMichael uJesu bazalwane. Ukuthi asinaso isikhathi ukuthi mhlambe kwabanye abangazi ngibabonise. uMichael sikhuluma ngoJesu indodana kaNkulunkulu. Lana igama lithi Michael lisho ukuthi lona oyilokho uNkulunkulu ayikona. He who is like God. Siyabona leyo nto. So uGabriel kahle kahle mayithi ubambene nenkosi yasePersia, the real person bebambene naye nguSathane, ngoba uGabriel uzama uku-influence inkosi yasePersia uCyrus, but noSathane uyayi-influencer. And waze wanqoba uGabriel ngoba esizwa nguJesu imbala. Sayizwa lona bazalwane. Now kunesicaphuno engifuna ukusifunda nje, ngisitholanga isikhathi sokusifaka la ku-slide. Ngisibone nje sangithathekisa kakhulu. Engifuna ukusifunda bazalwane, sibone ukuthi hey, asilwi nenyama negazi. Uyazi ukuthi bazalwane, impi engabonwa ngamehlo, indlela bazalwane real ngayo lempi iyamangalisa. And bazalwane, uSathane ufisa ukuvala imiqondo yabantu ukuthi singayiboni lempi. Ngoba singayiboni isenza ukuthi singakhuleki ngalendlela ekumele ngaba sikhuleka ngayo. Ake sifunde nje, kunesicaphuno engifuna ukusifunda la sila incwadini. Ngifuna lesicaphuno bazalwane esingithathekisile kakhulu. Ithi lana, ithi we have before us in the word of God instances of heavenly agencies working on the minds of kings and rulers, while at the same time satanic agencies were also at work on their minds. It is no human eloquence in strongly set forth human opinions can change the working of satanic agencies. Says alone, don't think pose la. Kutho lana ezwini kaNkulunkulu siyatshena ngezikhathi la izingilosi zisebenza einhliziyweni zabantu, kodwa kukhona futhi nengilosi zobumnyama zisebenza einhliziyweni zabantu. Kodwa futhi akukho umuntu angakusho, ngisho noba sekuthi ukhuluma kamnandi kanjani, angakusho bazalwane ukuphikisana noba ukuhlula lokusebenza kwengilosi einhliziyweni zabantu. Kuthi indlela esinganqoba ngayo iyodwa kuphela. Ithi Satan seeks continually to block the way, so that the truth shall be bound about by human devising, and those who have the light and knowledge are in the greatest danger unless they constantly consecrate themselves to God, humiliating self and realizing the peril of the times. So ukuthi abazalwane iyodwa kuphela indlela esingakwazi ukuthi i-influence kaSathane einhliziyweni zabantu sikwazi kuyinqoba, kodwa ukuthi sizithobe phambi kwaNkulunkulu, sikhuleke. And siyabuka ukuthi noDaniel wenza leyo nto. If uDaniel wayengakhuleki angazi yini ayingenzeka. And lento engicabangisile nje ngezikhathi kuyavangela, kuyashunyayelwa, kukancane sicabanga ukuthi lana sibambane hand to hand nemimoya abazalwane engcolile futhi enamandla le kunathi. And ngaphandle komkhuleko bazalwane serious ngempela angeke sikwazi ukunqoba. uNkulunkulu lento njengoba ilobile la izwini lakhe yinto afisa ukuthi siyibone. Lana uNkulunkulu bazalwane ususa ikhethini ukuze sibone izinto ezenzekalayo kwilizwe elingabona. Athi ngifunde isicaphuno sokugcina. Yabo bazalwane nje yangithathekisa lento. Ithi day by day the conflict between good and evil is going on. Sayizwa leyo nto. Kuthiwa why is it that those who have had many opportunities and advantages do not realize the intensity of this work? They should be intelligent in regard to this. God is the ruler, by his supreme power he holds in check and controls earthly potentates, kings. Through his agencies, he does the work which was ordained before the foundation of the world. Yeah, again, so day by day the conflict between good and evil. You know bazalwane,
yabona namhlanje isonto, kusasa umsombuluko sizobe siqhubeka umuntu enza afisa ukwenza nani. Asikucabanga ukuthi usuku nosuku kuthiwa the conflict is continuing. Impi iyaqhubeka day after day. But uNkulunkulu kunabantu abakhethile nala emhlabeni as his agencies. Uyazi sengiyacabanga uthola ukuthi ingilosi busy mhlambe kusemsebenzini wami i-influencer umuntu ukuthi athathe i-decision ngoJesu. Kodwa mina ngibhizi nje lapha ngoba angiyicabangi lento ukuthi day after day kune-conflict iqhubekayo. Toli ngibhizi ngiyikhulumela ngepolitiki mhlambe, ngiyikhulumela ngazo zonke ezinye izinto. Whereas mina kahle kahle ngiyi-ambassador, ngiyisithunywa sezulu. Kumele ngaba nje ngiphonsa izwana ngoJesu ezivele sekune-influence esebenza enhliziyweni yomuntu. Sekuyoba lula ukuthi umuntu lelizwi lihlale alicabange. You know bazalwane, ngiyathanda ukulalela ama-testimonies wabantu. Ngithi mangilalele ubufakazi babantu ukuthi umuntu waguquka kanjani, ngithi mangilalela into emguqulile ngibona awu kodwa yazi lento mawuyibuka into engekho kanjani. And lento yangifundisa ukuthi ukuguquka kwabantu akuhambi ngamandla noma mhlambe ngokuba complex kwezinto ezikhulunywa ngulo okhuluma naye. But into ebalekile ukukhuleka kwakhe umuntu nokuqonda impi eqhubekayo. Nokuthi inkosi ngisize nje ngiphonse izwana ngawo. Phonse izwana ngawo. Uyazi omunye wake wangitshela ukuthi wathintwa into yakhulunywa ngobaba wakhe. Into yamguqula naye something so simple ke neyamangala bazalwane. Uthi ubaba wakhe wayikhuluma naye emtshena ngomnye cousin wakhe ukuthi kunomnye cousin wakhe waye esontweni. And lokho emxoxela ethi cousin wakho yazi uye esontweni, engithusa cousin wakhe bengeke ngisho ukuthi yaye esontweni. Uthi and then ubaba wakhe seyiqedile le nkulumo wathi yabona ke sewusele wena. Cha sewusele nje impela. Uthi hey lelizwi lamhlaba kwangathi ubona uJesu ebuya and wazibona esala ngempela. Uthi lento yamthinta wathuthumela. Uthi and from then on bazalwane kwaqala i-chain yama-events yagcina yambuyisela enkonzweni wazinikela kuJesu ngokuphelele. Ngathi yo. Lapho mina thothi mhlambe ngibhizi ngikhuluma ngo-generations kulowo muntu. Angikhulumi lutho njengento zenkolo, ngibhizi ngikhuluma nge-Orlando Pirates, ngibhizi ngikhuluma lapho the conflict is going on day by day. Asisize-ke bazalwane uNkulunkulu ngempela ukuthi sisebenzisane naye, siqonde nje impi eyenzakalayo, siqonde futhi nasey'mpilweni zethu ukuthi nathi kuyenzeka ngezinye izikhathi singatholi immediate answers ngoba kunempi eqhubekayo, kumele siphikelele ngokukhuleka. Ake sisivale labo bazalwane isifundo, ngiyabona sekuba mnyama nokuba mnyama, ithi ngivale nje ngomkhuleko. Nkosi enothando ngegama likaYesu Kristu, siyakubulela ngesifundo siphe sona, sibulela ngosuthando lwakho, ngokuthi manje usidibanisa nje ngosusifundisa. Ndibulela ngosuthando lwakho, indlela Nkosi one-interest ngayo kwizinto ezenzeka apha emhlabeni, ukuze Nkosi nditsho noba nengilosi sezihluleka kuza wena Yesu uqobo lwakho Nkosi uzosinqobela Nkosi kuSathane. Siyabulela kakhulu Nkosi yezulu, siyacela njengoba sewusifundisile lezi zifundo ukubaluleka nje kokukhuleka, ukubaluleka kokuthandaza ukuze siqonde ilizwi lakho, nokubaluleka futhi Nkosi wokusebenzisana nawe, sazi ukuthi usuku nosuku ingilosi aziphumulanga ziyasebenza and umsebenzi eziwenzayo njengoba lisho ilizwi lakho kwincwadi yamaHebheru ukuthi inkosi zidonsela abantu ngosensindisweni, ziyasebenza kubantu azoba zindlalifa zezulu. Cela usincede Nkosi kakhulu, sike sikhohlwe ngokomhlaba, inhliziyo zethu zihlale Nkosi kwizinto zezulu. Please Father, umhlaba nje uyasinda inhliziyo zethu kakhulu. There are so many worldly worries esinazo, kodwa ufuna sekuba sinazi i-worries ngezinto zakho. Cela usincede kakhulu, sicela konke bawo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. For me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be